Uchabi? Exato. Tem muito. Eu não tô no macho. É colher. Oi? São banzes. Jamil sa slow love. Jamil mo na sa ano? Siya ka pumila. Yung kumangali pinag-i. Wala ka Jamil Yeah, mat red. Red. Hindi na love. What is this? Kuman ka ba? Second la. Sige lang. Yeah, ska vi spela av det. Kaya ka John. Tama na. Bu. Yeah. Yes. Uci te rog. What dread? What red ulaman sa mo. Uci te rog. Ana di red. Ogo po friend up. Ipo freedom. Ogo min. Gumeni. Awan goli. Kala ko lip. Blandi sis. San. Let's come. Vamos ver. Ana di red. Kasi ana di red. Chesh. If the upu se friend up. Friend up. Bueno, asala la mako ni kama. Ushatile wena la? Manje lelenda. Manje ngayedwa wena. La wena. Ushakwani za inwe. Ushadile la kungu. Ketuza. Upewe ya plus 7 zono pechi boyfriend wena. Ya baraka wena. Ushalelenda. Spendi ule wena ya baraka. Manje lenda. La ushalelenda. Ya pora ya. Wewe tuli. Ushaleleni lana. Ushalelenda. Uchati yowe. Ushalelenda. Bochelis card la uyagala ne boyfriend card je. Sai. Ansanga ukupha ke stop. Awubona nawo phambili. Ukamkolisa wena yakareka wena uzobhechana ne boyfriend la. Mama lo sebenza kanzima usebenze la wena ngoba nje uzibona ngathi umfazi. Uzibona ngathi umfazi wena ne. Ukhulile bale lihip guys kayitholi nje. Phansi nje. Usumfazi wena. Kubalekile nje. Wena masiko. Ipa mama. Mama mama ku. Sabe mara sibathe isikhathi. Uzobhecha mama mama. Afanye. Nentumur. Esa untala sakhaya ngithinga. Ngivulele. Be yamanzi ngivulele. Kambe man. Kambe. Oni. Wena uyisela wena tshontshela mama. Hey futhi kampatula wena. Ari hey wena skamba. Sisi. Angazi sokudlala la ne. Vele iqiniso. Come. Get. Iphi kamera la. Mawuyaphile. Tshela umasiningele ikhiye lapha. Sesisearch ngapha ukuthi kunani. Ushila isamelo awuhambile. Ushila isamelo wena uyitira ka rubethu bile misamelo. Sisi. Ngizokubuza kokugcina. Ngiba ungiphendule ne. Ngizokubuza kokugcina ungiphendule ne. Kungiphe manje. Ora kundiye ngomde kamfake channel TV ekhulu ya ngiyikethile ndi watching. Ngizokubuza kokugcina. Ne? Akusho wena ubhatala umuntu. Lalela. Lalela. Wazi shi TV ekhulu Wena. ngifakele channel TV ekhulu. Wena ubhatala umuntu ukuthi akhiphele impahla. Ngebheke. Ngibhadala umuntu ukuthi angikhiphele izimpahla. Imali leyo uyithola. Angisho bengisanichazela ngithi le mali engithethe the time ngithengisa la ngibusiness umama bengithatha ama100 mina nomama besicakele bekuthena ukuthi ngizohamba ngiye kubaba ekhaya umama mbekasola bhiza ngikhuza ukuthi ubaba manje nganginakekela vele nasicalweni wenze njalo bese
le mali lena bengithethe ngathi beyenza boma 600 bese ngamnikeza azanke ngimnikeze 500 nomuntu ngimnikeze i200 bese lo engitshola naye umnikeze 300 yayenza 500 okay bese ngajumpisa amabhegi la ngemuva bese ngayishiya vele imicamelo. So 9,000 yakhe kama makho iphiyo. 9,000 uyazi endlini 9,000 bathi lahleke endlini and the whole day since zanke ngene endlini. So wena ubona ukuthi ungcono na ufuna ukukhamba uyakhaba boyfriend. Na ucabana nomama wakho wena chief. Sesi lalela. Ukhole nini yena uzothela kahle okay then lama camera wale chief mama wakho. Hey wena ngiyakhuluma. Amaphoyisa utshela amaphoyisa ukuthi awukhambe wena. Makisho. Manje simubona amaphoyisa waje uzowatshela ukuthi awukhambe la.